mpinti yami sibaphinze angithi izolo bona bashitela umbali nobhalisa balale ngalala ngeda kahle kahle khambeni ngaphela ukusuma nabafase umjololo angidlali nabantande akhipha amakhamera bangishute hayi bakhipha amakhamera bangishute ngaphela ukusuma nabafase umjololo angidlali nabantande bakhipha amakhamera bangishute hayi bakhipha amakhamera bangishute abakhipha amakhamera bangishute ulwazi khima ivela ngiyibuze uma kushifisa ngikhipha iminku ngiyikhuthi ngiphume nobhalisa nabobhala abayi-2 noma bayajutha khona uba for 22 mawushiya mina bheja nango-take 2 mawushiya mina bheja nango-take 2 mawushiya mina bheja nango-take 2 sihamba sonke ngihambani nolwazi bese uladesha impani ibonasi bathi bayabuza ukuthi ngubani ngasigabatshela ukuthi nguba futhandi ihavali nekhala kahle mina umuntu wami ngizomphatha kahle shaya ama-out nesinqanda bathi sami